Nina bakaBhombela, isitimela samaMpondo, sihlahla sothathu sibamba uMabhungane ezansi komuzi waseKuphakameni. Nanamhla lokhu sisambambile. Ngiyanibingelela bakwethu, ngethemba nisaphila enhla nasezansi. Cha, thina eMantungweni sisaphila bakwethu. Uyilizwi lenkosi selifikile phezu kwethu, phezu kwethu thina, nathi masilamukele ngenhliziyo ezimhlophe, ezimhlophe. Bongani, bongani, webangani, webangani, ngalezo ziqhamo, oyiziqhamo uJehova inkosi yethu yaziletha phezu kwethu. Nina beqhawe, ngiyanibingelela bakwethu, ngiyanibingelela. Ngizophosa itshana elingatheni, ngukholo kwaKhumalo lona bakwethu, ngukholo kwaKhumalo. Ngizophosa nje itshana elingatheni ke ngonkosikazi uSitheya, indodakazi kaMalindi kaMthimkhulu wakwaRhadebe bakwethu. Unkosikazi uSitheya ke uyena ke unina ke kamprofeti ke uShembe nabeqhawe. Shuthi ke abantu bakwaShembe ke, oShembe ke bakwethu baseyingxenye ke abantu baseMantungweni. Kushuthi ile ngxenye lena yaziwa ke ngokuthi ingxenye ke yakwaDonsa, amaNtungwa ke akwaDonsa bakwethu. Ukhokho wabo ke uMzazela kaSokhabuzela bakwethu, ayo kaMagawozi kaSokhabuzela kaNyathikazi nina beqhawe. UMzazela ke wayakhe ke ey'ntabeni ke zakwaCeza nina beqhawe. Kuthiwa ke kwafika izwi ke kuMzazela ke esakhile ke ngaleyo minyaka ke leyo engakazalwa ke umprofeti ke uShembe. Elinye ke igama ke likaMzazela ke kwakuwuShembe. Kahle hle igama likaMzazela nguMazazela bakwethu, nguMazazela ke ngenxa yolimi ke lwesiNtungwa lokugwinya ke amanye amagama ke kwagcina wagcina ke sebizwe ke ngelikaMzazela, kodwa ke eqinisweni nguMazazela nina beqhawe. Liyavela ke igama lakhe ke eyibongweni ke zenkosi uMzilikazi yakwaKhumalo, uma kuthiwa ke indlondlela kaMazazela iyayihlabazema ngomgobo kwaqoqa. Indlondlela ke uhlobo ke lomkhonto bakwethu, enye ke inhlobo ke zomkhonto, njengoba sazi ke ukuthi imikhonto ke iyinhlobonhlobo, kukhona amahlwa, okhebezane, osijula ke nezinye ke inhlobo ke zemkhonto nina beqhawe. Kuthiwa kwafika ke izwi emzini wakhe kwaNontandabathakathi, umuzi wakhe igama lakhe ke uMazazela lona kwakukwaNontandabathakathi. Kuthiwa ke wayeyinyanga, wayeyinyanga, wayelapha nina beqhawe, umfo kaSokhabuzela lona wayelapha. Kwafika izwi elathi kuye makasuke kwaZulu, makabaleke aphikelele ke enhla nezwe, ngoba ke kwaZulu ke kuzoba khona inkosi eyoba ke nolaka. Ngicabanga ukuthi ke kwakushiwo kweyinkosi ke uShaka nina beqhawe. Kwathiwa ke futhi ke nasesendeni lakhe ke kuyozalwa ke umprofeti, inceku ke kaNkulunkulu bakwethu. Ngakho ke kwakudingeka ukuba ke asuke ke kwaZulu ke ukuze ke kuzalwa ke kamprofeti ke kungaphazamiseki. Ngempela ke wasuka ke uMazazela wayokwakha ke ezweni ke lamaHlubi ngaphansi kwey'ntaba ke ezondi nina beqhawe, endaweni ke yaseNtaba Mhlophe. Kushuthi amaHlubi ke ngaleso sikhathi ayebuswa ke inkosi ke uLangalibalele nina beqhawe, uLangalibalele kaMthimkhulu kaBhungane nina beqhawe, nina bembube, nina benkosi ke. uMalindi ke uyise ke wenkosikazi ke uSitheya wayeyinduna, wayeyinduna ke inkosi ke uLangalibalele nina beqhawe. Esefikile ke kuleya ndawo ke yasemahlutshini ke uMazazela ke wazala ke uNhliziyo, uNhliziyo ke wazala ke uMayekisa. Ayemaningi amadodana akhe kodwa ke kwaqama lawo, ngicabanga ukuthi kwakwamakhosana ke lawo uNhliziyo. uNhliziyo ke wazala ke uMayekisa, nguyena ke uMayekisa ke waganwa ke nguSitheya, uSitheya bakwethu, uSitheya ke uMahadebe, indodakazi ke kaMalindi, uMalindi ke kaMthimkhulu Nina beqhawe. Kuthiwa-ke uSitheya-ke wakhula-ke elungile-ke, eyindodakazi-ke, eyingane-ke elalelayo, yayibathobela abazali bayo, ihamba-ke ey'ndleleni-ke ezinhle, ezikahle kakhulu, ilalela, ibalalela-ke abazali bayo. Nina beqhawe, kuthiwa kwathi-ke ngenkathi-ke iqala-ke ukungena-ke ebutshitshini-ke, yahlushwa-ke yizwi. Kuthiwa kwakufika-ke izwi kakhulukazi-ke uma iyodwa-ke ihlezi mhlawumbe-ke iyothandaza mhlawumbe ehlane kanjena, kwakufika-ke izwi lithi-ke kuyona, Sitheya mntanami, ungazoni, ngoba uzozala-ke isikhonzi-ke sikaNkulunkulu-ke uShembe. Nina beqhawe, elinye-ke lamagama-ke, elinye-ke lamagama-ke kaMazazela kwakuwuShembe. Lona kagcina kwagcina-ke sekuyisibongo. Nina bakwethu, nina beqhawe, kuthiwa-ke lalimhlupha kakhulu-ke lelo zwi lelo, kangangokuthi ngisho noma esekhulile-ke esesebenza-ke kwamlungu, laqhubeka lilokhu limhlupha leli zwi leli. Kuthiwa-ke ngelinye-ke ilanga bathi beyotheza-ke nabangani bakhe-ke, uMahadebe-ke, esakhula, babona-ke imbali eyayihlobeke ngayo yonke-ke imibala, babeqala ukuyibona, bayibabaza abangani-ke bakaSitheya. Ngenkathi-ke besayibabaza bencoma-ke ubuhle bayo, kuthiwa-ke waqhamuka-ke uSitheya, wafike-ke wayikha-ke leyo mbali, wayifaka-ke emlonyeni, wayigwinya, wayigwinya, kanti usefaka-ke umoya, umoya-ke oyingcwele ngaphakathi esiswini sakhe. Nina beqhawe, kuhambe kwahamba-ke, waqoma, waqoma-ke uSitheya-ke, waqoma-ke uMayekisa-ke, indodana-ke kaNhliziyo, indodana-ke kaNhliziyo-ke, kaMazazela. Nina beqhawe, kwagcagcwa, kwaba khona-ke umgcagco-ke omkhulu, kuthiwa waba seqophelweni eliphezulu, wancomeka impela, wababazeka, waba muhle kakhulu. Waba-ke wafike-ke waba-ke uNdlunkulu-ke uSitheya, kwazise phela wayezalwa-ke ebukhosini obukhulu. uMayekisa-ke waqhubeka waganwa-ke ngamanye futhi amakhosikazi-ke ngemva-ke kukaSitheya. Nina beqhawe, nina bembuke, nina beqhawe, kuthiwa-ke uSitheya-ke kwakuthi-ke uma-ke emumatha-ke isisu, ebamba-ke isisu, umoya-ke ubaleke esiswini-ke, ichitheke-ke lezo zisu, lezo zisu-ke ichitheke, kwaze kwaba-ke isikhathi-ke sokuzalwa-ke kukaShembe. Kushuthi-ke wayeqala-ke ngokukhulelwa iy'ngane kwakungezona, kwakungezona-ke ezazilindelekile, ngoba wayelindeleke kakhulu, wayelindelwe kakhulu-ke umprofethi-ke uShembe. Wagcina-ke ezelwe-ke umprofethi-ke uShembe. Nina beqhawe, kuthiwa-ke wazalwa-ke ngokusho-ke kukababa-ke uThabekhulu-ke, uSandanezwe, encwadini yakhe-ke uShembe nobuNazaretha, uthi-ke uShembe wazalwa-ke ngonyaka-ke ka-1856, nokuwunyaka-ke okwalwa ngawo-ke impi-ke yaseNdondakusuka. Ngaleso sikhathi kwakubusa-ke isilo-ke uMpande-ke kwaZulu. Nina beqhawe, nina bembuke, nina beqhawe, siyayazi-ke sonke-ke imisebenzi-ke kamprofethi-ke uShembe, kodwa-ke sisazowuchaza naye-ke umlando wakhe. Nina beqhawe, kwanamuhla-ke besithi asichaze, siphose nje itshe-ke esivivaneni mayelana-ke nonkosikazi-ke uSitheya, uMabhungane Sitheya Elizabeth Radebe. U-Elizabeth-ke igama-ke lokubhabhadizwa-ke le, wathi uma ebhabhadizwa-ke, bametha-ke leli gama leli-ke lesilungu, elithi-ke Elizabeth. Ngabe qhawe, ngicabanga ukuthi-ke ngizoma-ke la okwanamuhla-ke, ngokuzayo-ke ngizochaza-ke yena, ngizochaza-ke ngaye-ke umprofethi-ke uShembe. OShembe-ke ngabakwethu, ngabaseMantungweni bakwethu, baphuma-ke kuMazazela kaSokhabuzela. Nina beqhawe, ngibone-ke imibhalo-ke eminingi, imibhalo-ke eminingi-ke bakwethu, ithi-ke oShembe baphuma kuMagawozi endlini yaseNgome. Cha, iphutha lelo, baphuma kuMagawozi bakwethu, baphuma-ke kuMazazela kaSokhabuzela. Nina beqhawe, ake ngimeke lapho, niphile. Ngicela nibengene-ke abesilo, ba-subscribe-ke, i-content-ke bayisabalalise. Ngicela-ke bayisabalalise i-content. Wekhula wemakhula kancane, woza uyadliwe kuphakameni. Khula makhula kancane, woza uyadliwe kuphakameni. Yini undliwa yashonila, woza uyadliwe kuphakameni. Wekhula makhula kancane, woza uyadliwe kuphakameni. Nina beqhawe.